la umholi ondabandaba ukuthi asiphe asibizele khona namhlanje ngilindele insizwa ukuthi ngoba bese sixoxile le ukuthi akusekho ukukhuluma awusekho umsindo bese sixoxile kodwa bese sesidlule bafethu bese sikhulumile indaba yama positions. Ngicela ukuthi ke njengamanje umsebenzi wobu sizoqala sihloniphe sibanike ithuthana beyilungisa. Sicela nehlisa umoya niyilungise ningeze ukuzongibanga lapha ngiyona intombi. Ngiyona nje intombi nazi intombi ihleli lapha ikhulunyiswa umuntu ufuna ukuzobanga mina la. So ngicela ukuthi niyilungise sicela ukunikeza 30 seconds niyilungise kahle. Nabama cell phones bengakhohlwa bafethu ukuthi abe kumute ukuze soqala umsebenzi ngendlela eyona. Sizothi mangabe senilungise kahle sobona ukuthi sihamba kanjani ngimbuzo kodwa kuzoba into ethi kuzoba kuba into ethi ayibe structured. Sizohloniphana ke bafethu ngoba umsebenzi khona ama content creators laba bafethu. Ama content creators iningabi izinto angazenza ngaphandle ukuthi azophazamisa indathelo kwangempela ngenhlonipho nje ngenhlonipho enkulu niyazi ngisebenza nani iningi lenu sihlale sibonana ngicela ukuthi ama content creators kungagcini kuba indathelo ziba nenkinga yabantu abazothathela izinto zokudlala lapha sizama ukulungisa izwe sizama ukulekelela uhulumeni wethu nabaholi bethu asilwi namuntu thina so nina nibuye nifakele izinto zokudlala ezintweni zenu so siyacela ukuthi intatheli iqala kwenzeke kahle ukuthi zime kahle then ke nina bese ningangena ke emaceleni mangabe kungabe ngaphazamiseki kodwa makuthi baphazamiseka sizocela ukuthi ngoba ukhona umfana thina osishutha oqondene nathi so ninike inamba yakhe nina ngama content creators ni share lokho kwenu kokudlala kodwa lokho okuserious nje sicela ukuthi sihloniphane hayi ngokubandlululana niyazi ihlale sindawonye. Asitholeni ke ngokusheshsha ikhona imedia house ethi ayitholile iposition eseceleni silungiseleyo hayi asilungise bafowethu ngiyacela abafana bakithi nezwa zithi imedia house nina ningabakithi ningathola uyabona nje ama content creators angavumelana ngogatsheni ukuthi ugatsheni kube uye lo mfana ongishuthayo kube uye ozoshutha nonke nithathe inamba yakhe nithathe yonke into enifuna ukuyithatha uma sivuleka ispace lapho esizovuleka khona yabo kodwa uma kumeka kulungile makuthi kuyameka kodwa ningaphazamisani futhi makusetshenzwa noma ngabe umuntu awumazi ube nenhliziyo enhle nje noma ngabe uyaqala ukumbona ube nenhliziyo enhle kuyaphilisana lo asimdedele nje mfowethu asimdedele hayi simdedele ikhona enye media house ethi ayikakami kahle ikhona asikwenze ngokukhulu ukusheshsha phakamisa mangabe uyimedia house othi awumile kahle baba bazophazamiseka mhlonishwa bazophazamiseka ngathi ungahlala iposition yakho sisi oyifuna yabona uma ungahlala nje usondele emakhamereni ungabe sabayovimanga abanye nokuguqa nje phansi mangabe uzokwazi ukuguqa phela ngiyaqala lokungazama nje ngiyaqala nokubiza intatheli manje bengingafunda ukuthi kanje sikumele udade wethu uthi ngiyaqala nokubiza intatheli manje kuba abafowethu bayangcola manje usakhona omunye bafethu ukuthi ungemumva ngiyaqolisa vele ngumuntu wasehlathini nje dala ngibona ngidala ngiyiqhiphele lapha no no kulungile angicela ukudedela umfowabo abandaba bese esipha ukuthi usibizeleni la sizobe sesiqhubeka nohlelo lwembuzo yabo mfethu sidedela kuwena mholi ngiyazi ke ukuthi kukhona abantu abaningi ama news outlets amaningi akhuluma kakhulu isilungu ngizongixolela ke isilungu engizosikhuluma esikhulu ilesi sento ebhalwe phansi kodwa kuningi ngizokusho ngesizulu and ngiyazi ukuthi nonke lapha nivamisile ukuyithatha inkulumo zami nihambe niyoyidokotela ke ngesilungu senu so ke okunye ngizokusho ngesizulu kodwa futhi i-media statement yami izoba available kuwo wonke umuntu senzela ukuthi singachithi isikhathi sifunde into enisazophinde nibe nayo nihambe noyihlaziya bese niyabona ukuthi nenzani ngayo. Ngiyacela ukwedlulisa okukhulu kini nonke abafowethu bingelela leli tafule engihleli nalo.
Insizwa Nomsizo Development Foundation ineminyaka ewu-12 ineminyaka ewu-12